bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombe nesizulu ulwelo ukubhekana ngqo nenselelo yokunqoba emcimbini wempucuzeko Maskandi Festival uKhangelani DsD Mhlongo nginibikelela ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili radio inkezo kathi mina kumfeze kuntuthu ngakho malo bathi ilasbone amagomede mawuthi usemusha la ekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta kanjalo futhi nokulike nokushare okukhulu kunakho konke umculo waMaskandi ulwelo ukubhekana ngqo nenselelo yokunqoba emcimbini wempucuzeko Maskandi Festival uKhangelani DsD Mhlongo njengoba ethi sekuyisikhathi sokubuyisela umkomelo wakhe kubalandeli ophethwe uKhuzani iNdlamlenze wakwaMpungose ukusho lokhu nje epholo umqhudelano wokuqhatha kwabalandeli abaningi ababekela umkomelo ka$70,000 wamarandi kwabazodla umhlanganiso uthi ngesikhathi uqala lo mcintiswano wahlomula yena ngakho ke kulolu nyaka ulwelo ukubuyisa isithunzi sakhe impucuzeko izoba ngomgqibelo mhla ka-30 kule nyanga eMoses Mabhida Stadium eThekwini kakelali njengamanje ngibamba emhlangano nezinduna emagatsheni amahlukahlukene ngoba ngifuna usaziwayo bagudluzelona osehlale ecabanga ukuthi kungayi emculweni ngokuthi nje kunqobe ethini ize lonke liyazi ukuthi lo mkomelo uqale ngokunqotshwa ngosaziwayo lapha nakusho uDsD uthi uzolikhuphula kakhulu kulonyaka izinga lokucula eBukhoma uthi nokusala engaphandle kwabanye abaculi abadomile kulomcimbi kuvule kakhulu amehlo kuyena utshele ilanga ukuthi abaculi kufanele bazimisele ngompucuzeko isezingeni elihlonishayo abaculi okufanele bazimisele emsebenzini wabo bacabange nabalandeli babo ngoba boyobe ekumnandi kakhulu laphana kuyimpucuzeko bafethu izona indaba esiniphathe zona namhlanje kwezizenkezo ngabe mhlawumbe ekuthini wakho ukuphawula ngalolu daba olithinda laphana uDsD ukuthi laphana ufuna ukubuyisa isithunzi sakhe laphana kumqhudelana ewokubeka laphana abalandeli ezodla umhlanganiso ngokuba baningi ukuthi yena ufuna ukusithatha isicoco kuKhuzani umfowampungosa sibuye laphana kosaziwayo hlala no comment section sidingide lolu daba ngabe uDsD uzolithatha lesicoco okanye sizobela khona emandaba okanye mhlawumbe ekukhona omunye umculi ombona ngathi ongakhala emuke naso laphana kubaculi abazobe bebekele lo mncintiswano laphana sikhona ekwiscreen laphana uzozibonela ukuthi obani nangokuthi imali ibekwe kanjani ngaza ukuthi ahlala no comment section sidingide lolu daba kulona udaba lihamba phambili namhlanje ngicela nenze sure ukuthi na comment na subscribe ne like ningilandele ku Facebook @radio inkezo ZA nibe nisuku lomnandi nginthanda